Ayike uJesu uma sekubhalwa incwadi yesambulo kwakuyincwadi yokugcina, but kwangasho ukuthi kwakuyincwadi yokugcina yona yayizobeka uqala kwezinto. Amen. So njengoba niwithende ikhane kusazoqala izinto. Hallelujah. Ngisho lokhu ngoba I know and I understand ukuthi kukhona izinto ezizosala zenzeka. Amen. Ngicela ukubamba lapho ngoba ngaze ngibale lokho. Siyabonga kakhulu njengoba umfundisi sebongile bazalwane. Siyahamba uhambo lethu lude kakhulu. Niyezwa bafowethu, uhambo lethu lude kakhulu. Manje malude kakhulu udinga abantu abazoba namandla okunderstanda uNkulunkulu. Njengamanje mina uma ngibheka ngifuna ukolifta manje ngithwale nzima akho inzimbi ngithwalelani sithe sibeke itende emonde seyiswa abafana bafuna usidinga ngawubushi kanti fanele ukuba ngibamba ngimphakamise abantu sewushilo ukuthi mina ngithi kumphakamisa abantu cha usehamba kwena bese ngimtendela bese ngithi go esezweni. Amen. Esezweni sesemoyeni kahle. Amen. Amen. Because asuke singaqonde kulwa nabantu asindi nabantu. Amen. Thina singiyekile ukulwa mina ngakuye kulwa ngantwa kakhulu akekho umfana wonga nomoyelwa la aphumelele. Amen. Champion. Ngithi nje makubambile nje cha sibambane bese ngibona mina ngiphumelela ama-point ami maningi kunawa. Impostor. Amen. Amen. But njengoba ngisho nje sazongena kogoli singene ko-Captain phakathi emakhalathini singene phansi kuphi le kupho nje phansi manje Eastern Cape sazongena khona phakathi eMaxhosaneni. And niyazi nani ukuthi la KwaZulu-Natal kunamalokishi ahlanya njengoMashu noNtseleni ayahlanya. Mungena khona ungena ngempela ukhwicile ngoba uyazi nje. Amen. Amen. Omunye umfana silapha nomntaka amanqele enhlaza nje wama lapha eminyango wathi wathumela umqawadala wathumela message wathi uzoza azosigiva ngoba simrabhele entombini yakhe. Ngokuma sishumayela kufuneka sikurabhele. Hallelujah. Ukuze umus. Amen. Ngeke kuloza ngapha baba umnene. Oza baba. Yenyuka mntaka gogo ubizwa yimi. Ngingomncinyane. Hallelujah. Ake nimshayele izandla ukukhuluma. Hallelujah. Amen. Nabafutha hamba nawo. Konje bengithini? Enhlazatshe Oh yes, siyarabelana strong.
nentombi nensizwa entombini siyena intombi salindile ukuthi izothola ukuthi please come, please call me come, athole engawutholi, Please call a corner. from boy sesimrapele. Amen. And siyarapelana nenyanga siyirapela. Hey. Sithi salindile ukuthi izothola imali abantu singabe sayithola. Kanti uzetene nemitheni next week woza uzothatha umuthi ogquma nophalaza wangenhla nowangezansi sirapela. Ufika hayi siyarapelana. Hey. Baba siyakwemukela. Hayi siyarapelana. Igasi kaJesu kumele afika nje. Fike lirape. Amen. Amen. Sike sirape i-corruption. Uthola ukuthi kuyaganga uma sesifikile umuntu athatha uJesu ayeke i-corruption. Sirape Satan alose. Amen. Shabashayele izandla besangene. Hallelujah. Phela namhlanje siyahamba nje. Yeah, bakithi. So ke ngisho ukuthi ke bazalwane ke siyabonga kakhulu nje kuni nonke bazalwane. Abahlobo bethu nje kade khona abahlobo bethu abasiblessa ngamakhaya ke sifika. Uyazi bangikubuza baba, bangikubuza sebesiblessa sesaba. Bangikubuza uma ngabe kuthiwa wazalwa ngo-1988 dash wafa ngomhla ka 2018 so kakade bethule nje sonke lesikhathi basebethi Hey. hayi kunamandla bashayele izandla Hey. hallelujah. Amen. Kumele kwangishumayeza nje mina kwangishumayeza lo. Bathandekayo siyabonga kakhulu yini nonke njengoba ngene umfundisi kunene nje njengoba sikhuluma ngabo. Le microphone kananga ubaba unene. Bakwethu. Amen. Amen. Baba unene shoot ukunene. Awuthi nje amen kwi microphone. Hey bakithi ayisu. Ay ufustula Ushumayela ngapha ngakithi ukuthi ushabadaya shabadaya. Ngakithi lo mshumayela sandala naye sabuthwa naye. Kanti imbuzo leyo ushumayela entshukumeni imbuzo lo mshumayela. Yeah. Sala naye impedini sabuthwa naye sasiyasinisa amahleza mude ngimfishane. Amen. Shabado. So ke siyabonga baba ukunene sinikelele nganaye. Uzothi mangabe sibeke masigolka sibese kusibuyisele hayi ukuthi besiphi. Sadinga ethi efana neyakhe. Lesa speaker lesiyana uthe uma kusha lesi sincane sethu uBishop uNxumalo lesa speaker lesiyana. Amen. Amen. Umfundisi Manqeluko washo wathi sanikele lo omunye businessman lezi speaker lezi khona amafoni kama top. Nkosi yami manje ngifike kanjani lapho? 48,000 like hamba ngoyilanda eThekwini ngikholwanga la gijima nayo naleli bhokisi 48,000 zikho engaki lezo akaphuma unkosikazi lapho class Zoo 4 11 22 44. Amen. 44. Zoo 4. Ufike ndolobole uyabanga kunyaje 50,000 babele bekwetha yiblessa le. Amen. So ke bathandekayo siyajabula kakhulu siyabonga njengoba umfundisi sebongile nami nje sekuhle nanokubonga ke bazalwane nabantwana baNkulunkulu uyoliswa uKhumalo sibonga ngoba nabaka Khumalo la owakini umntwana yeah njoba nomfundisi uma Nqele waleka hlabisa lo okweyezulu eDalton umfundisi Nqele waleka hlabisa bese kuthi uSifiso uma ngabe nishada uSifiso ukwazi ukudecorator unobrad wasidecorator hayo la owasebenza decoration akafika ngale mina ke ngcine nekumbona wasenza decoration enhle
ayefana nabafa bawu2 bafunda e-university ba decorator omunye sithi akasalele ekhaya akehle ngoyashona ekhaya ukuze beyosebenza eminye imisebenzi oba sibheke kwi-conference mhla ka-14 and 15 16 December hayi suka manje Amen. baya decorator-ke bayithobile balala ematendeni babona nje benza o-Bachelor of Science lo omunye wenza i-BCom baqede badisibe unyaka wokugcina wabo sesizodla $1 nabo ufuna ukweshumi labe sawubona Jesu Hallelujah. phela okweshumi kuyakhishwa masonto mnandi kuyakhishwa lokweshumi so ke bayithobile nango njengoba yasho nje akazange ekhaya wavele wenza la straight line usazobuyela esikoleni bese ekhaya. Amen. Nkosi yami konje ngikhulumelani kaningi kangaka. Ngikhulunywa ukuthi siyahamba bye bye. But ukuwa kwetenda akuyisho ukuthi sekuphelile indaba ukuqala kwayo. Amen. Amen. Hallelujah. Asiyenikeze le Nkosi ukuze siyabonga abazali basePeters. Ukuthi senkhohlwa igama dadewethu ongapha kwakho nombuso ubani konje nange engishonisele ekhanda khona umzala ngikhumbuza igama. What is your name? What is your number? Uphindile so that phela sibona nesibhedlela siyobona umntana. Amen. So bona ujuice ngena ku juice. All right. Uyabona ngaphendi benimangile nje kamsandi school kubika. Amen. Asiyenike evesini batakwethu. Siyayihambela uNkulunkulu ngo 2007. Wakhuluma empilweni yami bazalwane. Ekhuluma ngangiseDurban mina ehotel. Amen. Ngoba phela siyahamba nama-hotel. Lela lapha nje liyasazi. Sapha kanti uyazi ukuthi lapha ehotela awuthi umakhelwane wakho ehotela. Siyawahamba nawo kodwa ngendlela eqondile ehlelekile. Amen. Ngithemba kumnene ngifika lapha ehotela eCrown Hotel. Mangithi ngithi hawu ngihlangane nomunye wasoluntu lana yena wayeze ku-interview mina ngizoshumayela. Uthi ubekwa yini? Ngithi mina wena ubekwa yini? Uthi ubekwa yini? Ngithi mina wena ubekwa yini? Amen. So kwathi ukuthi sihamba ngemkhakha eyahlukene yena angithemba futhi ngangisamshiye ngemuva unkosikazi ngizange into kusazolungisa la ngaphakathi e-reception. Sifikana lapho hlezi lapho ubhala u8 lapho. Uyazi ukuthi uthi bengithi uhamba nentombi ngithi mina intombi nami icherry nami. Amen. Asifiki nama-cherry kodwa siyazi ukuthi ama-cherry ngapha mina ngapha ngoba kuyakwenzeka omunye umfundisi wami kakhulu wathi esesikebheni phakathi eCape Town wabona omunye umfundisi egagene ne-cherry bede ngemuva sawubona nje seliftini. So ufika phakathi uyabona ama-lift lana uma ugibela kuma-lift ya-serious jabu aneyibuko ngapha nangapha ngathi nibaningi. Asiyene zinenkosi bazalwane. Siyabonga kakhulu nebread bazalwane omavunda noSpay noThe nabazalwane bonke bazalwane. Benza umsebenzi omkhulu brothers. Ngiyezwa kuthiwa basilungisela safika kunelukuzana lapha. Wayesho la. Basilungisela izinto ze-breakfast. Safika sasho ukuthi ama-Kellogg's. Ama-cornflakes. Yes. Nje lapha uma uvula efrijini nanto ubisi into zeni. Amen. Kufanele sidle ukuze siqhube ivangeli. Amen. Asivuleni izenzo batakwethu sofunda amavesi amafushane bese siyahambana siyolala. Amen. Ngicela
osetholile Izenzo chapter 20 verse 19 no 20 ebese eJoba ayomfundela uverse 28 to 30. Yes, verse 19 and 20. Ngicela nje nilalele kahle bazalwane isiZulu ezosifunda. Incwadi yezenzo chapter 20 sifunda uverse 19 no verse 20. Fundeka kanje egameni likaJesu. Ngikhonza inkosi ngakho konke ukuthobeka nangezinyembezi nangokulingwa okwangehlela ngamacebo abaJuda nokuthi angigwemanga ukunitshela okusizayo nokunifundisa phambi kwabantu nakuzo izindlu ngezindlu. 28. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke enibeke kuwo umoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azizuzele lona ngegazi lakhe. Awuthi ngegazi lakhe. Ngegazi lakhe. Mina ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami kuza kungena kini izimpisi ezihahayo. Awuthi izimpisi ezihahayo. Izimpisi ezihahayo. Zingawuhawukeli umhlambi. Naphakathi kwenu kuza kuvuka amadoda akhuluma okudukisayo. Ahunge abafundi ukubalandela. Amen. Yes. Awuthanda sekesisi. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho leliNkulunkulu wethu ongcwele linamandla liyaphila. uNkulunkulu wethu ongcwele libukhali okudlula inkembe esika nhlangothi zombili. Izwi lakho lihlaba lehlukanise umkantsha namathambo. Izwi lakho uNkulunkulu lahlulela imizidlo nemicabango futhi akukho okudaliweyo okungabonakali phambi kwalo. Izwi lakho uNkulunkulu lisibane enyaweni zethu liukhanya nasendleleni yethu. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele, sikulalela izwi lakho liwumuthi ngisho emathanjeni ethu liyasiphilisa. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle nasebusuku ukuthi uzodala izinto engekho zibe khona ngezwi lakho egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Kafishane nje bazalwane ngifisa ukukhuluma ngalento umoya engcwele ayibekile ebusuku namhlanje. I-farewell kaMaphostoli Paul evalelisa kuma elders ase-Efesu. Njalo uma kwehlukana kuyavama inyembezi, kuyavama ubuhlungu kuvuka ama memories. Kodwa into ebalekile eyokuthi sekuvukile konke, uMaphostoli Paul wakhumbula ukuthi kufanele abatshele ukuthi this thing yayisiyalo but i prophetical ukuthi yini engagcina iyenzeke. So uthi ke uMaphostoli Paul angitelanga ukukhuluma kini ngimfundisa ngishumayela nawo phambi kwabantu ngikhuluma ngithandaza ngikhala inyembezi usuku nemini ngenxa yezimpilo zenu. Njengoba silapha sizoshumayela leyo message. That's why bazalwane ningasibonanga siphethe amanzi. Jesus. Ningasibonanga siphethe oil. Hey Jesu. Ningasibonanga siphethe ithawula ngaphandle kuleli sisula ngalo. Ningasibonanga siphethe not inhlabathi. Ningasibonanga siphethe amatshe. Ningasibonanga siphethe ikipa. Ningasibonanga siphethe idumu. Yeso meyani bake basitupa sayitenga satshanga bomeya. Ningasibonanga siphethe amatshe.
ningasibonanga siphethe itswayi ningasibonanga siphethe isiwasho kuvele esinye sayo ebesitrenda nje sithi thina siphuma eyiwashweni sibona laba abade beshaya iwasho bengena kuso yini eyenza lokho bazalwane kusale kwavuka uhlobo lwabantu olushumayela okuphambene nalokho kubekile yingakho lithi izwi lenkosi akaqaphele wakhayo ukuthi wakha kanjani kulesekelo namhlanje ke sekusekwakhiwa ngazo zonke izinto kwakhiwa ngamanzi kwakhiwa ngamatshe yini engene amanga kwaphanjaniswa the real gospel amen thina ke sishumayela uJesu ebethele ethwele ihlazo hayi ngoba singenawo amandla okuya kuleso sinto ngoba lezi zinto ziyahanjelwa ngikhuluma kahle bazalwane ngikhuluma kini la kwaZulu Natal if you go to Durban there is a man called by lento tifukile kwangathisa kahle yashintsha endleleni yathi now I am the king abo uZulu kwafanele ayivukele uZulu phezulu ayivukele azoyishushisa ngazwe nje kuvukelwa okhuzani kwazi nokhuzani ukuthi ngiyinkosi kaMaskandi ukwalandela ukuthi ngoba kuthe kuyinkosi kaMaskandi kwaye umuntu othi uyinkosi elandelwa abantu here in KZN lithi izwi lenkosi ke kuyokuvuka uhlobo njalo uma siqedwe kwisitende khona uhlobo oluzovuka olunye luvuka ngaphakathi even in the church singaphele nina nomhlambi ngoba kuzovuka impisi ezihahayo ezingawuhawukeli umhlambi kaNkulunkulu ayithengele wona ngegazi engiyamthanda umpostoli Paul bathandekayo uthi noma ngabe qhamuka ingelosi noma ngabe qhamuka bani vela phezulu uma ngabe sumayele phambene Alexi uthi uMalexi uthi umhlabeleli niliphathe kahle lelivangeli ngoba makhawa alishumayela uJesu yena walifela haleluya uthi siliphathe kahle Jesus uthi siliphathe kahle mhlawumbe kungenxa yesisu nangenxa yodumo that's why endlini kaNkulunkulu kunje mhlawumbe lezo zinto yingakho ngibathanda bepolitiki bathi wena usasebenzela isizwe ususebenzela isisu amen so ke ngenxa yezinto ezithile bazalwane uma ngabe sishunyayela ivangeli bazalwane and that's why abapostoli beshawela the real gospel bebulawa bekhishwa amehlo kuthi uJohane bamthatha bambhekisa phansi ngoba bazalwane uma sinezokufuna ufaka ngenxa yegospel siyadlala sikude ukufika lapho uJesu asifuna khona haleluya amen uthi ke phakathi kwenu kuzovela izimpisi ezingawuhawukeli umhlaba impisi yenze njani yabona amafunda nje kuyigqokelela isigqoko sakho ozala umntana mama yabizwa umfundisi woza ngizimavunda hayi mavunda udlala ngoma yena ogqoka isigqoko mbayenza angithi yabo angisho ukuthi ngisithandwa sami angisho ukuthi wena uyimpisi kodwa impisi ifike igqoke kahle wena ungazuthi yimvu kufana nezimvu nomsila wayo uyifake ngaphansi
ingawuvezi wonke. Hey, ngathi. Bese sihamba naye kanti iyona imaskini. Ini sifuna ukubamba. Yo. Kuyaqala kuhlehla kuba yimvu. Kuvele umlomo ocijile. Onamazinyo strong. Yingakho uthi sesonjalo ethi niyoqaphela. Kukhona abambethe isikhumba semvu kanti ngaphakathi bayizimpisi. Hawu kana phansi. Shayeleni izandla. Kanti bayizimpisi. Kunezinto abazalwane esezenziwa namhlanje ungazuthi fashion. Kanti zonke zilidela ephupeni kwaphakade. Shemala ba. Awu. Ake ngithinte ngenza kwethu. Ake ngithinte. Siyavala namhlanje. Phela ngithinte amfundisi. Thinta mfundisi. Uyabona namhlanje bazalwane. Siyavala vele. Sazi ukuthi thina intombi nensizwa kuyehlukana. Amen. Ukahle ngoba mina umfundisi kumele ngithenge manje ngaba yinsizwa. Amen. Nambe ngubabanyana ngaba yinsizwa. Ahlehla besena. Hallelujah. Ngoba phela uma ngabe ujolo sukuba abanyana nje ongagaqile. Noma manyanyana nje ongagaqile kahle. Njalo mamshadisa bakuneleke ngithi amantombazane awabuye lonke lana suke ngibidile lapho suke ngisubuhlungu enhlizweni yami. Uyabona nje ingane izogibhida ngenza kwethu keep it. Isisho njalo keep it. Okusho ukuthi kugcine lokho. Yes, Keep it. Just nothing. Usuhlezi lapho ugibhidileke mntakama. Mhla esethola uyelo bonongcono kunawe nisophashile phela manje. Uzoqala kancane ngiphiphele ekhaya kuse uzoqala akhethe ukuze umsebenzi lapha ekhaya. Ngakho ke sicela kushayise ngoba kufunakala umndeni wonke. Sesethawe nakhe. Uyakusetha ke manje. Ngoba uyabona phela manje isiphela mbelane lapha. Phela uye ekhaya. Athi nomsebenzi wefika futhi wasebhekile unolaka kahle. Hayibo. Uyathetha uyomuzwa ngene esangweni. Hey. Angene sonke ethi ufuna ukubona usikabhuti mina kuhamba kanjani la? Esuke ebhekile mangwane akhala. Isibamfana lapha ekhaya umuntu osana. Uzothi bese akholela khona lento esiphatha ngayo ukhonze ekhaya. Akufaka. Uma ukhona okhohlwayo uzokukhiphela amakhwantaba akufike wona uzokhohlwa na. Amakhwantaba ase-prophet ukha uyazi ngaphandle ngizela amakhwantaba bonke leli khwantaba hamba. Hallelujah. Phela isikhathi sakho. Futhi uma sebeyinkosi intombazane bakunene bavele bengabese ithengele opizza. Bavele bethenge heads and feet. Hawu. Ihlobo ezadukelele sebesho awucabange la. Hawu fire. Phela isikhathi sakho fire manje. Bangibangiki fire amapasa Hey. Make up your mind. Michael. Haya. Hey. Ufishwe ukukhuluma isenzo sakho. Kanti apha bekuvayi usephethe into ebabayo. Kuzanayo. Haya wena. Hey. Uzothuthuka hlawa gibela ikhanta. Lelo khandi. Sikusa kwele long distance. Ngani phela usuka le ntuku uzohlala la endambeni. Hawu. Uzokhishwa ngomuntu osuke eBhekville 2 uyathetha kanti ukhangiswa wena. Khalisa wena. Thathela intekisi. Ya. Kholela ngikuthele ukuthi umuntu incwadi engafundeki. Awu, masini.
lelo phosa kwelinye elithi zehla ihlathi khona ngathi zehla ihlathi ngafika ngindwele inoyelo lapha standing le long distance lishove ekhaya hambe ekhaya wampela mawufika ekhaya uyofusa umuntu owabhunga kanti uhlezi ukanwadli izinto ezimnandi wathi usuda ihlobo ezadukele kwathiwa 8 hallelujah Amen. so abazalwane lithi izwi lenkosi kuzovuka abazalwane abantu abayizimpisi namhlanje impisi ke siyibona la sike salapha noLundi kanti umsebenzi kaNkulunkulu 9 ngeyikhona bafuna ubrother uThekwi odakinyanyana nje alright lokukhuluma kamnandi umuntu onolimo lomnandi wathi ucela ugogobala ebandleni futhi ukhonza nathi sathi no you welcome wakusekwa ibandla lesaqala nje wathi how ngizohlala wathi hawu kwaze kwamnandi ukubala uyazi uthi abehambe ebandleni 1 2 3 years noma usekhuluma emsakazweni wangakithi in the midnight awuma siyothandaza sengivula i-radio sign thandazweni ngo-12 awungizwa eliphimbo ngathi ngiyalazi nje hayi mina ama-office lapha ngiyakufika uzobona usemprofeti uyibiza ama-major prophet ufika uzobona major prophet lapha hayi futhi hawu azazisho hawu ngithi uye Nkosi yami ngehlelwa yini sengihlezi no-major prophet la uLundi hayi ke uyabagiva namanje operate bengakasindiswa babekhonza naye umfundisi uManqelezayo basindiswa ke kanti yena ugqoka isikhumba sempisi uzela endlini kaNkulunkulu ugqoka isikhumba sempisi njengamanje u-major prophet but sifanayo ngicela ukuchaza lokhu kancane la kuno major prophet no minor prophets okusho ukuthi uNkulunkulu la ebasebenzisa hayi ukuthi kwakuba kodwa abasebenzisa isikhashana sibe side njengo Isaiah no